Angijwayele ukubhalela ohlelweni lakho, kepha ngithe namhlanje make ngithathe ipeni nekhadi ngibhale. Senginehora ngihlezi ngibeke indlebe emsakazweni wami ngilalele uhlelo lwakho. Ake ngibingelele kuphi nakuphi la kufika khona umsakazo iTalente Khanuka Media. Lubingelelayo ke uTalente kaKhanuka isoka lomlungu. Hlava bamanoni ejazz ngabenanela. Ngabhema ngakholwa zihlonono zonyawo lomqashiyo. Kanti-ke abamaziyo futhi bayabethi ugwazi inxeba inkunzi enkulu ensundu engenabantu abakhathazana abaningi bathandaza zonke iy'thole uxegisa isimila amajejeni. Ngaphambi kokuba ngisincishe impilo isibani sami, ngicela ungithathe ngamehlo engqondo. Kanti uma uthanda futhi ungasho ukuthi impatha sedanawosi. Ukuze kuthi nxashane ngiqhwakela osebeni, lapho uthukela luzidela amathambo lizijuba olwandle, bese ngiyihaya yami ingoma yothando. Kanti lo ngigijima phe kwakhe ubaba uJohn Demba yenye yengqalabutho esiyaziyo kule ndima. Ngasho ungana nazi ukuthi iqhawe lami umunye umuntu engathi nguze umculo wakhe ngavele ngawuthanda kakhulu. Isihloko sengoma sithi Diye Msakazi. Ngicela ukubonga futhi ukuthi kuzona zonke iy'teshi ebezikhona ukhetha ukuvulela thina siyiTalente Khanuka Media ngoba usethemba. Bekukuningi obungakwenza kodwa ukhetha ukuthi uvulele lo msakazo, ngiyabonga kakhulu. Bese ngibonga futhi ngendlela enikhombisa ukungeseka ngayo njengamanje sinabantu ababalela ku-70,000 close to 80,000. Yina umuntu ehleka kuvele lo mhlathi. Konke lokho akusiyukuhlakanipha kwami kodwa kungamandleni. Ngiyabonga kakhulu ngayo yonke isaphothi engipha yona. Aqhubeke namahlaya akhe. Mina ngingamshayela kanjani othandiweyo wami? Bese ngibonga futhi kulabo abahambayo bolalela umsebenzi lo uphumile lapha ku-YouTube naku-Spotify. Ohleleni beyomfuna emasimini lapho ehlakula khona. Bese ngibonga futhi nakulabo ade bengasitholi isikhathi sokuthi bowulalela, ngiyazi ukuthi basaziwa futhi bowulalela. Akale emfuleni ukuze igcwebezele. Uma ufuna ukuyilalela i-EP yami ephumile uyahamba lapho ku-Spotify noma ku-YouTube. Uma ufika useshe nje ukuthi iTalente Khanuka uzoyibona inengoma ey'ntathu. Isihloko sayo sithi Mhlanyo kweshela udoreni, idlala u-18 minutes ingoma ethi Mhlanyo kweshela udoreni. Bese kuthi lezi ezinye idlala ama-3 minutes, zintathu i-EP. Ishaya indweba yakhe yokugcina ngasibethele ekhanda ngamuthi jeqe kanye maqede wasikhihla isimilo sikaNandi. Ngicela ukuthi ungibhalela kwi-comment section ungitshela ukuthi usilalela kuphi. Ngifuna ukubona ukuthi ngempela lo thando elingaka silitholayo silithola kuphi namazwe. Ingakho inhliziyo yami seyaba nomgodi ongafunga ukuthi wambiwa ngoge. Silithola kuphi namadolobha. Usho nje ukuthi mina ngosibanibani ngikuphi nendawo. Ngephimbo lakho elingadingi incwadi nathelefomu. Ngephimbo lakho elifinyelela ngisho nasemasimini. Ngephimbo lakho elifinyelela ngisho nasemathuneni. UFacebook uyangithola lapha, i-personal account is Talente Khanuka isoka lomlungu, bese kuthi i-page is Talente Khanuka Media. Sihlangane ethafeni phansi kwey'ntaba zondi nokhahla. Kanti ku-YouTube uma usesha nje ukuthi iTalente Khanuka uzongithola futhi nakhona.